Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fixed Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nesthembu S2 guys. Oh, isigaxo samanga ngikhumbula indaba yomakhelwane basemzumbe. Kulaba sebebuka Uthando Nesthembu isikhathi eside bayazi kune-episode la ubaba Mseleku ukhuluma nomayeni embuza ukuthi uma kukhona ingane engathola ukuthi unengane ingenze njani, engayamukela yini leyo ngane. Kodwa nje umayeni wayengafuni ukukhuluma ngaleyo nto, ngendaba yaleyo ngane. Angikhumbuli ukuthi bekuwu season 3 or 4 wathi umayeni iy'ngane lezi ey'khona zaMseleku zona ziyasithola nesikhathi sakhe esanele ukuze aze akhulume ngengane engaphandle leyo engaziwa. Wathi nje cha, into ebalulekile ukuthi abantwana laba bakhona bakho Mseleku kuwukuthi bayasithola isikhathi esanele noMseleku. Bayiqeda kanjalo kuleyo ndaba. Mase kuxoxa ngale episode ukuthi kungenza kube khona ingane, angithi laba buke i-TV show bayitshela ukuthi shuthi ubaba Mseleku ngena umayeni uzama ukumtshela ukuthi kukhona ingane khona. Ngalo Mseleku vele washo kwenye episode bengicabanga ukuthi kwawuseason 2 or 1 uphela la wathi khona nje into azoyenza angeke ezwe ngabo, bazoze sekuthiwa kukhona ingane noma wengane ayikho futhi ingane yakhe eyokhulela le. Bafika komakhelwane basemzumbe, ngithi omakhelwane basemzumbe le asebesitshela ngo-number 5, yikho ngithi ngeke ngibakholwe. Bafika omakhelwane basemzumbe bathi ingane ikhona kaMseleku. Iphi leyo ngane? Makhelwane ngicela nivele nina nisitshela manga. Iphi leyo ngane? Nisho ukuthi uma wengane uyifihlile sonke lesikhathi ngoba uMseleku kade yazi kodwa yona kuze kusolise indlela ehlaza ayikhulumela ngayo iy'ngane lezi ukuthi unkosikazi engashaya umthetho ngengane yakhe engaphandle. Ngibone kuma-video akhe kodwa kusuke ekhuluma kwezinye indawo engekho Uthando Nesthembu. Futhi lawo ama-post anjalo hleze washare kuze kube ngathi kunendaba. Ashiyeni-ke kaMseleku usuke ekhuluma emotivate abantu, eluleka abantu ngale ndaba yengane engaphandle. Umbuzo wami labo makhelwane ngicela bevele abathi khona ingane. Iphi-ke ingane yaMseleku ngoba phela leyo ngane manje yakhuluma. Indala leyo ngane. Hayibo indala. Isihlanganisile iminyaka emsebenzini. Hayibo futhi wathi lo wabhala le comment wathi ikhona ingane isikhulile. Nina guys manje ngeke sinikhole la ku-social media ngoba sinazo. Uzovela uqhamume uthi wena ngumakhelwane unumber 5 usekhona. Hayi namanje ingane yazi vele. Futhi nje sizoyikhola kanjani indaba yenu nahlele ngokuthola uMamtolo esebiziwe ngesibongo. Nikhumbule guys le-episode angiyikhandi lento, ngiyayikhumbula ngaze ngabala futhi ukuthi uMseleku usho kangaki ukuthi uzovele ifike nengane noma wayo. Lapho amakhosikazi ngeke azamtshele lutho mase kunjalo. Wakusho ekhuluma ngokuthi angazi ingulube angazi awuyithengi kanjani kodwa ayichaza leyo nto. Waphinde futhi uma ngabe embuza ukuthi-ke phela mayethi uzolanda unumber 5, number 5 eshadela ukuthi ngoba azikho ingane zabafana izothiwa indaba number 5 mayengabathola abantwana. Wasesho ukuthi uzomtest kodwa wabeka-ke ngesiZulu mhlawumbe ngeke ngikwazi ukubeka ngaso manje ukuthi angisawakhumbuli ngqo amagama. Kunomakhelwane basemzumbe, kwasho omakhelwane basemzumbe omakhelwane bamayi wengane bathi ingane ikhona. Manje nisho ukuthi-ke ingane mayikhona uMseleku usaba umacala nomayeni ngengane leyo ngoba phela nomakhelwane athi ingane ikhona bekuseason 3 u-3. Hayi ngizoyibheka le episode ukuze niyibone. Kuleyo episode manje sesikhuluma ngayo ukhona wakhomenta wathi vele ingane isikhona. Iphi-ke ingane yaMseleku? Nina nizokwenza ukuthi sishawe kuthi yikho ngathi
Yikho ngathi ngizoyeka indaba yokuthi ngithathwa umakhelwane ngoba khona nomunye wenza ikhomenti ngoSine ney'ngane zaSine, wakhomenta njengomakhelwane. Nakho kade ngikhuluma ngoSibindi, indaba yokuthi uSibindi amantombazane lawa akawathola ku-DM abuka uSibindi lo esimazi ku-TV. Awamazi uSibindi waseMzumbe namabhizinisi akhe awenze eMzumbe, amazi ngeso laMzansi Magic. Wafika umakhelwane wathi, hayi bo, thina siyamazi ngapha. Ethi nje uyasho ukuthi umazi ngapho eMzumbe. Omazi ku-TV wazi ingane kababa Mseleku, wazi ingane yalo baba Uthando Nesthembu, omazi nge-TV. Ngoba uma ngizothi mina uSibindi Mseleku ngimazi ku-TV. I-high school angene kuyo ngiyizwe ngoba ibalwa ku-TV. Aphika amabhizinisi akhe akazi uSibindi echaze ku-TV ukuthi usebenzaphi nani nani. Akayikhulumi nje futhi ngathi uyiziba ngamabomu, akaze kodwa. Mase-ke uthi intombazane-ke uSibindi-ke akhuluma nayo ngo-DM imazi kuphi, ezithi uyakhwalifaya ukuthi akhulume naye aqhubeke. Ngoba phela bawungena ku-DM uzobona ukuthi lo ngiyamziba noma angimzibi, imazi Uthando Nesthembu. Nina bomakhelwane ngicela nisitshele iy'ndaba ey'phelele, ingane iphi njengamanje? Ngoba phela leyo ngane uyakhuluma le ngane indala. Maye ku-season 3 le ngane isho ukuthi indala. Ngoba phela u-season 3, u-4, 5, 6, 7. Shuthi izohlanganisa u-5. Mase-ke manje ngoba sekuthiwa kuno-number 5, u-number 5 lo silinda umembeso kaMangwabi. Manje kusho ukuthi uma kuno-number 5, kusho ukuthi umembeso kaMangwabi awukho. Wathi phela kadlala uMangwabi. Ake ngivale le video ngifuna ukuzonikhumbuza indaba yomakhelwane ukuthi angeke siyibambe nabo into abayishoyo ngoba kunamanga okunye. Naku sihleli ingane aseze siyibone. Umakhelwane wakhuluma sengathi ingane izovela kuThando Nesthembu. Baze bathi abanye nje ubezama ukutshela umayeni ngey'ndlela ey'phansi. Iphi ingane? Sesiyaza-ke thina-ke ondaba zabantu-ke ababhalansile kondaba zabantu. Sizothini? Hawu, kuThando Nesthembu kuzofika ingane yaMseleku. Iphi ingane? Asiyazi. Mase sibambe nje ikhomenti yamakhelwane. Omakhelwane bazosigaxelisa kabi. Futhi omakhelwane nje akusibo ngisho omakhelwane. Omunye nje oyihalelela iy'ndaba osebukile ukuthi hhayi le TV show nje ayikho spicy, akafake-ke i-spicy yena ayi-add. Abone ukuthi indaba yabo isithanda ukukhathala, akafake enye into ezokwenza ukuthi kube nokushisa. Ngoba ngikholwa ukuthi laba abasiputshuzela indaba baseMzumbe, angibakholwa omakhelwane. Nabo-ke bafike no-number 5 bathi u-young and fresh. Hawu, nina bomakhelwane indaba yenu ngeke. Iphi ingane? Iphi ingane?